uyavuka eselizweni zethu thina sonke sizothi uJesu uyinkosi nasekuseni inkosi emakhosi inkosi engaphezulu kwamakhosi onke oyaziyo nongawacabanga sizomemezela uJesu onethando osiza ngeqiniso uJesu wadala ubukhosi uyohlezulwini ephila kamnandi ehleli kahle uyakhathazeka ngempilo yami nawe wavuka ukuze emhlabeni wazohlushwa wahlatshwa ngenxa yethu wafa ngenanga wafa ngenacala ukuze mina nawe sisindiswe sibuyisane noNkulunkulu noJesu lona utholakala mahhala ukuthi nje ukholwe ngenhliziyo yakho ukuthi wafa wavuka bese uvuma ngomlomo wakho ukuthi uyinkosi bese kuba ukusindiswa uJesu nje ezele ukusindisa ezonweni ngoba isono sisineniso uNkulunkulu akathokozi ngenxa yesono uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe yingakho anikela ngoJesu waletha uJesu azoba umhlatshelo elithi izwi kaNkulunkulu munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu akekho munye esingabuyisana noNkulunkulu ngaphandle kaJesu uyedwa umuntu esigunyaziwe ukuthi ngenxa yesono nangenxa yezono sibuyisane noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu ngoba yiye yedwa owafa eselizweni akekho munye owafa ngaphandle kwakhe lithi izwi likaNkulunkulu mhlawumbe akekho umuntu engafeli umuntu owonile mhlawumbe engaba khona ofeli umuntu elingile kodwa akekho ngaphandle kaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya, silethele izindaba ezimnandi emhlabeni sekugcwele iy'ndaba ezimbi siphile ey'khathini zokugcina bazalwane konke vele akukho kusekumnandi emhlabeni kunokuthi kube ngcono kusazoba wefu kodwa indaba emnandi ithi uJesu Kristu waseNazaretha uJesu ayithemba oyimkhumbi wakulesi sikhathi ukuthi abantu abafuna ukuphepha kulesi sizukulwane esibi nesiphambene beze kuJesu uJesu umkhumbi walesi sikhathi ukuthi singena ngayo ukuze sisinde elakeni likaNkulunkulu. Haleluya, sizofunda izwi lenkosi egameni likaJesu sithandaze sonke. Amen. Siyafunda bazalwane ngokukaJohane chapter number 14 verse number 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Haleluya, haleluya, lithi izwi likaNkulunkulu lizodlula konke kodwa into ezosalumile yizwi likaNkulunkulu ngoba ngisho kwahlulelweni kokugcina sizohlulelwa ngezwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu lumile kuze kube phakade siyezwa amazwi abantu usuku nosuku futhi siphila kanjena mhlawumbe siphila ngamazwi abantu siphila ngamazwi abazali bethu kodwa ngizosho namhlanje ukuthi izwi lumile inguna phakade lizogcina elikaNkulunkulu sizohlulelwa ngalo ngakho masingahambi ngokwezwi likaNkulunkulu sizolahlwa masingakholwa uNkulunkulu sizolahlwa lithi izwi likaNkulunkulu uJesu uyindlela neqiniso nokuphila akekho kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu sizomemezela indlela okuyiyona yona seziningi indlela esikhathini esiphila kuzo kodwa sizothi uJesu Kristu indlela neqiniso nokuphila akekho kuba uNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu siphinda kubamukela uKristu
Kristu abe Nkosi nomsindisi, asigeze ezonweni zethu bese sibe yidalezi sihambe ngokwentando nangokwemiyalo kaNkulunkulu. Hallelujah. Iyadishela uJesu Kristu zicheke ukuthi kuyiphi indlela, zimbili indlela, enye ekufeni kodwa indlela eyiqiniso isephileni ikuJesu Kristu. Ngabe kuye uKristu Jesu, ngabe kuye yini indlela, ngoba la emhlabeni asiphilele nje umuntu nomuntu usendleleni kodwa kuyicheke ukuthi kuyiphi indlela. Kodwa usangashintshi indlela ehamba ngayo ngokuthi uze kuJesu, usangashintshi indlela ehamba ngayo ngokuthi uyamukela uJesu ngeNkosi nomsindisi wempilo yakho. Hallelujah. Ayarejista amagama ezulwini nelakho kusangabhala uthi uJesu ngingathokozela ukuthi ambayo yangithobela, ngingathokozela ukuthi amadimoni ayangithobela, kodwa thokozelani ukuthi amagama enu alethiwe encwadini yokuphila. Ngabe lakho usuyalibhalisa yini encwadini yokuphila? Ngoba kusinomukane ezulwini kodwa ileyo lethiwe ileyo gama lakho ulibhalisile encwadini yokuphila ngokuthi amukela uJesu, akholwe uJesu Kristu. Hallelujah. Ngimfume noJesu ensukwini zokugcina, ngizohamba naye zolo namhlana phakade. Nangu Jesu